Amabutho ezigodi ezahlukene endaweni engaphansi kwamasipala uMdoni kwisizwe sakacele inkosi esizwe sakacele uMthokozi Sicele uthi lona ke ngumcimbi oqala lapho ke behlanganise khona amakhosi angaphansi kwesifunda uku kanjalo ke namabutho ukuzowacija ngokubaluleka kokuhlonipha nokusiphatha uNdosi uthi ke kubalulekile ukufundisa izingane zabafana ngokubaluleka kokuhlonipha ukuze zibe ngamadoda aqotho akusasa. Amakhosi angaphansi kwesifunda uku ahlela umcimbi ala wokucija amabutho ngokubaluleka kokuhlonipha usiko kanjalo nokuhlonipha. Lo mcimbi ububanjelwe kwisizwe sakwacele eMdoni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Kanti inkosi yakulesizwe ithi bakubone kubalulekile ukuzocija amabutho nezingane zabafana ngokubaluleka kokuhlonipha. Namhlanje sihlangene ngomcimbi wokuqala ukwenzeka ngaphansi kogwini okumcimbi wokucija kwamabutho esimisele ngawo samakhosi ukuthi sikwazi ukuthi sifundise ngawo intsha yethu ukuthi ikwazi ukuyiphatha ngokwesintu ngoba esikhatsini esiningi sike sibone ukuthi intsha yethu isalele emuva ngokwezinto zesintu. Kukhona okuningi nje kakhulu okushodayo kuzobe kufundiswa khona amabutho nentsha ukuthi ukuyiphatha kuyini ngokwesintu. Ekuwumcimbi esihlose kakhulu ukuthi bafunde kakhulu ungabe nje ukuthi senze umcimbi ukuthi abantu bahlangane kubuswe kodwa kube khona iyalo nezinto abazozithola kuyihambeli zethu ezobe zikwazi ukuthi sikhulume ngawo umcimbi. Inkosi yesizwe sakaFoto eHarding ithi ngaphandle kokubacija ngokubafundisa ngesiko baphinde babadodisa ngokubaluleka kokuhlonipha bangazibandakanyi nezenzo ezizoshabalalisa ikusasa labo. Intsha lesakhula moyibambe ngesiko wayifundisa ukuthi uma ikhula iziphi izinto efanele izenze emphakathini, iziphi futhi izinto efanele bangazenzi. Ngicabanga ukuthi lento okhuluma ngayo yokuhlukunyezwa abantu besifazane noma ingeke iziphele kodwa kuzothi ukubonakala ukuthi lo muntu ufundisiwe ngoba umuntu ofundisiwe amabutho akenzi noma yini ngeke umthole edlwengula umuntu omdala edlwengula isalukwazi ngoba uyazi ukuthi kunezinsizwa ngemuva ezimbhekile azigcinele ngokumbheka kodwa uzoqondiswa ngendlela azoqondiswa ngayo namakhosi futhi akhona. Usibalikhulu uthi ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kwakungekho kuqala. Lezi zinto lezi ezifana njengokudlwengula abantu abadala ukuhlukunyezwa abantu besifazane zonke lezo zinto kuhlukunyezwa zazingekho phambilini ngesikhathi amakhosi esanamandla. Amakhosi anetaphuca amandla kuyiwona amakhosi ayiqondisa abantu ezizweni zamakhosi anetaphuca amandla amakhosi zaqala izinto zavela ngoba abantu abasafundiseki akukho nalabo eqondiswa khona. Ithi inkosi noma igweba umuntu uma engakhokhile sikuphelile njalo ayekho umuntu ozolandelela lonto iphinde igwebe omunye bagcina sebekhuluma abantu ukuthi hayi ngeke vele noma ugwetshiwe ngeke wenziwe lutho. So kuyona sonakala isizwe ngaleyo nto. Abantu ungayithatha kancane ukuthi inkosi mayigwebe umuntu wangakhokha nomunye olandelayo wangakhokha bese kube sengathi nje kuthulekile. Lonto iyona isizwe. Ungqongqoshe wezamaciko namasiko uthi bewumnyango bayazeseka izinhlelo ezifana nalezi ezicija abafana abancane. Lolu hlelo oluqaliswa amakhosi siyabona ukuthi lizoba neqhaza elikhulu ke ukuqoqa isimo sibuyele endaweni njengohulumeni ke sizimisele kakhulu ukubambisana namakhosi siwasekela nanokuthi kubuthwe insizwe esencane zibe yibutho elivikela indawo zamakhosi elivikela umuntu wesifazane elivikela imizi yoyise. Lokho siyakuthokozela kakhulu. Sithemba ukuthi kuzoba naneqhaza nasekuthini kunciphe noma kuphele nje nya into yokuthi insizwa nabantu besilisa babuka umuntu wesifazane njengento yokuhlukunyezwa kuphele nokuthi kube khona ukudlwengula nokuphathwa kwabo kwabantu besifazane esizweni. Inyosi yesilo samabandla onke ithi kumhlaba umxhwele ukuthekela ngolwazi. Ngithanda ke ngathi umuntu angaqala ukuthi ekhaya nje emndenini yethu nje thina abantu amakhosi awaqhikelele ukuthi impela aliqale phela isiko ekhaya kungathi indoda izalwa nje kubo uthi wayilazi ihubo lakubo ayizazi ibongo zokhokho bayo. Lo mbiko beniwethulelo zaMando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesizweni sakwacele eMdoni.